lapha kusiqiniseko. Mina usiqiniseko ngifuna nje angeke ngimkhulise ngoba uyinsizwa nami ngiyinsizwa kodwa ke asikho lapho. Mina usiqiniseko bafowethu ngifuna ukumtshela into eyodwa. Abantu bayahlonishwa mfowethu. Futhi umuntu uyamlalela ukuthi uthini uvo lwakhe umphendule. Umuntu mawumbonisa ka umbonisi ngokuthi kunezinto zobumsabisa ngazo noma uzobuzisho ukuthi ezokuthi uyamsabisa. Mina siqiniseko nje mfowethu engingacela kuwe yehlisa mfowethu ubezwe abanye abantu uma bekubonisa entweni errong. Angeke bonke abantu bekuzonde bakhona abazokuthanda bekukhohlisa kodwa mina ngokubuka life bakho nami ngingekho busy awukwazi mfowethu ukukhuluma nabantu. Abantu nje kuwe bayamasimba nje mfowethu kuwe nje ngizokukhuluma nje iqiniso ngikuqondisa. Abantu wena mfowethu abahloniphi ubatshela noma ngayini ekufikela ngaloso sikhathi uyabona. Ukuhlaziya umaskanda abantu bebekuthanda ngoba uhlaziya into abayithandayo angeke sikuvimbe lapho. Futhi akufanele kufike ekutheni ubani usebenza phi ubani ukuthi inhlonipho nje isiqiniseko mfowethu edingeka kuwe phela. Not ukuthi wena abantu bathatha amasimba wara ayisebenzi kanjalo lona. Umnsizwa mfowethu busemarank. Insizwa sizaze emarank. Cha la TikTok azikho. Zikhona nje mawuzoperuza njoba ngiperuza nami. Kodwa nje mfowethu mina into engicela kuwe ibandla lonke liphelele. Zehlise mfowethu ungalwi nabantu ngoba uma ulwa nabantu uzehlisa isithunzi. Uma uyindoda nje ikhulumayo engalawuleki yabo njengamanje into ekhulunywa la wena ukuthatha into abayishoyo njengomuntu onokungena ko live ehlazi uthatheke lo mbone evela nabantu usho ukuthi lapho mfowethu ngenza iphutha la naye akusikho lokho ngoba nawe umfana akufanele umukele yonke into ebhedayo. Kodwa nje le mfowethu onokuyenza hayi mfowethu mina ngiyayihlaba kuwe mfowethu awuzame nje mfowethu awuzame nje mfowethu ukwehlisa kancane. Ngiyabonga bafowethu. Ngiyacabanga mfowethu siyabonga mfowethu. Ungakaphumi nje hayi ngithi mhlambe into engathi ibalekile sengiyitholile kulo live ukuthi nasi isikhalo nje sibalekile esidlula yonke into. Ngasikho isidingo sokuyidefender vela kumaskandi ziningi kakhulu izinto ezenze ukuthi mhlambe ugcina usuphanyela umoya nani naye. Amaphutha lawo wenzakalayo ngesize siwaphika noma abe yinini vele ke mawubhizi ngabantu bafika kuwena ngendlela engafani. Omunye uzokuthuka omunye ekhuluma into engacile omunye kanjani so ngiyacabanga ukuthi iphuzo olubalulile mfowethu libalekile wena njengomuntu othi mawuthola isikhathi mhlambe wadibana yabo enza izinto ngendlela engalungile yeah it's fine ngiyakuzwa mfowethu okushoyo na kanjani futhi iyona into ebalekile ukuhlonipha umuntu mfowethu ngeke sikubalekele ukuthi iyona into ebalekile ukudlula yonke into. Ikakhulukazi ke la TikTok uthola ukuthi kunomuntu okwazi yona omazi yabo so ngiyakuthola mfowethu iphuzu lakho mhlambe ayikhona. Ngiyabonga kakhulu Mvelasi mfowethu ngizokubiza ngomvelasi mfowethu. Ngiyabonga nje mfowethu ayikho into bafowethu endlu uTikTok okudlala akusuwona ukukhipha into engaphakathi ekushisayo. Ayikho into ebhlungu njengokuthi mawuhamba kwamayimayi uhlangane nabantu bedakotshwa ethi umuntu inangi lo siqiniseko lo owangiphendula kapha. Ngempela lento oyenzayo mfowethu kuwumdlalo omnandi ephejini lakho mina ngiyangena nami mangibhorekile kungekho into engibhizi ngaloso sikhathi. Angisuyena kumuntu ka TikTok angisumuntu live kodwa nje nginokubuka ngoba ngiyengithande uqoquzela umaskando ukuthi uye phambili hayi ngokugxeka kodwa ngokwakhe. Kodwa nje masokwazi ukusolana ngamaphutha singayithathi impi siyenze eyeqiniso ngoba omunye umuntu mfowethu uma esekubona nabafowabo angeke kube mnandi uyabona. Sewehliseke isithunzi kwenzakala izinto ezibhlungu. Mina nje ngiyabonga bafowethu ngicela nje dlamini nonke niqhubeke no life wenu bafowethu bemnandi nibonisane la okushayisa khona kungabe namagama abhlungu omsuni kamalo obani ayikho right down. Siyabonga Nkabi yami. Yabona Nkabi yami siyabonga ngempela okwenzile ngoba into ebengilokhu ngizama ukuthi ngilokhu ngikhuza uqiniseka ukuthi akakwazi ukubiza abantu ngamagama. Abantu bezama express ama feelings wabo la yabo noma ngathiwa